Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla, niyazi-ke njalo mengisuke ngihleli kanje kusuke kukhona into emnandi engifuna ukuthi-ke ngiyilethe kunina bogogo namakhehla. Lana ngiphethe umfowethu, lo mfowethu lona-ke naye usazosichaza azibeke nawe ukuthi-ke yindaba ahleli la eceleni kwami. Kodwa okwamanje ngifuna nje ukunikhumbuza ukuthi-ke ngangishilo ukuthi ngizonivulela i-funeral police. So le funeral police le bogogo namakhehla ihlukile kunamanye ama-funeral police enwaziyo. So lana-ke ngizobe ngikhipha mina-ke imbiza ney'ntilisi. Shuthi kahle kahle uyakwazi ukuthi uphuze ugezeke mhla ushonelwe ukuze futhi nakhona ungangenelwe imkhokha, kuphinde futhi nakhona kugezwe amagceke ukuze mokufika labantu laba engabathembi, ngoba akekho umuntu ongathembakala emndenini, khona nje laba ongabaqondi kahle, nikwazi ukuthi nichele bangakwazi ukuthwebula imiphefumulo, bangakwazi futhi nakhona ukuthi bagange bogogo namakhehla. And then emva lapho ngizophinde futhi nakhona senze indlela yokuthi-ke sithole inkomo la khona umuntu meseshonile akwazi ukungcwatsha ngesizotha. Ngiyakhumbula nani menibukisisa kahle noma ningabuza ogogo, indlela yasemandulo yakuqala umuntu meshoniwe wevalwa ngelentuzana ngesikhumba senkomo, and then emva lapho bese emva lokho ayahamba ayofihlwa kahle, bese inkosi ke yona noma induna noma yabo, ngoba phela labo bantu nabo siyafisa ukuthi sibangcwabe, bayobe sebendlalelwa ke ilentuzana izikhumba ke zengwe nezikhumba zezimbuzi zeinkomo njalo. Bese emva lapho ke futhi nakhona siyophinde futhi sibe nomuthi ukuthi ke mhla sekuphelile ukungcwatshwa nazo zonke lezo zinto, sikhipha imbuzi ezohambiselana nomuthi ozokwazi ukuthi ukhiphe ubumnyama. So bogogo namakhehla kuningi engizokufaka, kodwa ke sobe sesikubhala phansi. Ngifuna nje ukuhighlighta lokho okubalekile kunina ukuze nizokwazi ukuthi ke ni understand ukuthi ke yipi iconcept engizama ukuthi ngize nayo nomfowethu la engisebenzisana nazo. Shuthi kahle kahle upartner wami la mfowethu, bengisacala nje ukuthi kubachazele kahle. Ngiyabonga bhuti. As umkhulu washilo ngegama mina ngokabelo kaMutlwathi. Very conventional and interesting times esibukane ngazo, and as I usually say to people, the certain things empilweni is certain would be death and taxes. So kulento lesilethela yona, it's very conventional. Manje we are going out there getting the best prices in these tough economic times. We are making sure that we are speaking to underwriters not only to give you a fair price but also to give you value added services that will bring a difference in the experience yomngcwabo. We know it's a sad time, but we don't want you to solo sinking and ukuthi kwesinye isikhathi awukhona ukuthi ufinyelele ezinye izinto. We are bringing you funeral covers up to a value of 60,000 rand, and we are going to be bringing many value added services on top of that. Sisase busy sikhuluma nabo. We are looking out ukuthi sigcwalise ama forms aswathumele ukuthi sikhona ukukhuluma nama underwriters ukuthi banika ama premiums that are going to be suitable, and not only suitable but only best for your budget. Siyabonga. So bogogo namakhehla ke njengoba ngishilo ke ukuthi umfowethu lo uKabelo userane maybe 15 years kule industry le yama finance, yabo nje uyi advisor futhi nakhona. So nani mhla nifuna futhi nakhona ukuthi nikwazi ukuthi ke nithenga imoto, nithenga imizi, niyobe senixoxisana naye, shuthi niyo WhatsApp nisho ukuthi ke ngoba uyena okwazi ukwenza ama annual financial statements, bathini AFS, and then emva lapho ke futhi nakhona uyakwazi ngisho noma mhlawumbe uyisebenzela ukwazi ukuthi wenze njani, uhambe uthathe lawo ama AFS uhambe uyo apply ngawo, akwenzele futhi nakhona akwenzele i-close cooperation, bathini i-sole proprietor, i-company i-sole proprietor, and then emva lapho ukwazi na ukuthi uyo apply. But okubalekile ke bogogo namakhehla ila kulento esifuna ukumchazela yona, which is i-funeral police. So ngifuna ukuthi ke nazi ukuthi mengikhipha lama forms la online ngithi gcwalisani, hayi ukuthi mhlawumbe nakhona ngezinto engingayazi, ngize nomuntu oyi-expert la ozokwazi futhi nakhona ukuthi ayicheckisise yonke into esizobe siyenza, and then emva kunazi ukuthi ke amagama ama-information nazo zonke lezo zinto zizobe zisendaweni esafe. Ngingangazi phela mina ngiyinyanga, kodwa ngiyona inyanga futhi nakhona engacabangi, ngoba into mengingayazi ngiyahamba ngiyolanda abantu abanolwazi kangcono, bese ke emva lapho ke ngiyahlalisana nabo sikwazi ukuthi ke sihlanganise umqondo siyilungise lento. So bogogo namakhehla nami ngifuna ukuwaste isikhathi kakhulu, ngifuna nje kuphela ukuthi nazi ukuthi ke konke kusesimeni manje, mengigcwalisa ngiqeda sizobe sesikwazi ke ukuthi ke sazi ukuthi bangana nabantu aba-interested, bese siyanithumelela ke ama premiums mfowethu. Siyabonga. Yeah, sithokoza.